Angingibingelele ubingelele baba udokotela baba wesizwe bawujabulile umfana omuhle njengekhehlala blue. Kuma video engike ngawenza, I had people wanting me to clear the mist, but I just want to make this video very short, like seriously short. Ukuba benginenamba ka WhatsApp engisele kusendela WhatsApp yona ngeke isebende kakhulu. Yeah, angifuni ama-video amade anymore. Okay, let me clear the mist about uSgwili entry level and prime uSgwili, a premium uSgwili, whereby sikunika uSgwili at a full blood, full force. Funa sochaza uSgwili namhlanje. Okay. Siqale la. Yabo, this is 1 rand. Yabo, this is 1 rand. Yabo, this is uSgwili. Yabo, this is uSgwili. Ngiyawuvula ke manje. Uma uvula uSgwili, it's like this. Yabo, it's like this. Awuchitheki nhlobo. Okay, njengoba ungachitheki nje, uSgwili ke lokho, entry level yakhona. Sengiyakunika ke. Uma ngikunika uSgwili, usukuno 7,000. Ngizokuthumelela lento le, noma uzofika uzothatha lento kuphela. Into engeke ngikunike yona u1 rand. You go and collect your own coin. Uzobeka imali yakho kanje ngaphansi, yabo? Imali izohlala kanje ngaphansi kweSgwili. Mase uthole isibuko. This is a mirror. Yabo? This is a mirror. Uma uthole indawo la uSgwili ozogqiba khona endleleni ehamba abantu. Fika ugqiba uSgwili kodwa ngaphansi kukhona 1 rand. Uma usugqiba isibuko osimisi kanje, isibuko ufuna sime sibheke phezulu. I-reflector yesibuko ayibe asime kanjena, yabo? Ume kanjena kuSgwili. Ufika lapha endleleni usuyayigqiba lento. Ngitheni? Uyayigqiba lento. Izohlala lapha endleleni for 7 days. Angichaza. uSgwili is an entry level umuntu othi bakudokotela ngila eGeorge. Ngiyalwa Joy bakudokotela ngiyalwa. But akwenzeki. Akwenzeki bakudokotela amalawa ahleli phezulu kwethu, amabhoni ahleli phezulu kwethu. Kunomuntu njengamanje ose-Uppington prison warder. Seziboshwa sezimgwazwa kabili. Kuyacaca uyofela ejele. Akana option unengane uzela, akwazi ukuhlala ekhaya. Kunomuntu njengamanje obuka le video uwasha amadadla akhe, ufuna ehle ngeshift ka2 awushona phansi emayini emgodini. Ashona phansi emgodini. Kunomuntu njengamanje obuka le video le, i-mini truck la ikhona. Ulele ngaphansi kwe-truck njengodiesel. Koba nini uphila lo mpilo? Ngiyakunika kuSgwili la ko7,000 rand. Mase uyilanda lento, angichaza. Le shumi leli awulikhiphi lapha yana, ufika uthatha uSgwili. Isibuku lesi uyasusa nje, usibeke lapho ushiye sibheke phezulu, uphinde umboza. Abantu into abazoyenza bazosinyathela sibe fractured. Ngalo ndlela iyasebenza lento. The more abantu behamba lapha, the more lento isebenza. Ayikho into kuSgwili othi uma umshisa uSgwili uyikhuluma uSgwili angayenzi. Ukukuwena ke, uma ufuna bulala abantu, kofuza ukuthi umhlambulule umese sebabulala ngoba ngeke ukwazi ukumjika. Wena unezithe ezu3 uzozibulala izithe ezu3 baningi abantu basemhlabeni. Uma engasabulala uzofuna ukubulala yena. Engisho ukuthi uSgwili ngeke ukwazi ukuvimba. Wayinika into haram, it to consider it as if it's a daily or stable diet. Asingakwenzi wrong. uSgwili logo entry level uthathwa umuntu othi bakudokotela mina ngihlala kwi-compound, ngihlala kwi-estate, ngihlala enkompolo nabantu, anginayo privacy, ngicabanga ukuthi wona ungangisebenzela. But uma uthi bakudokotela I'm no longer a junior, I'm a senior now, I need something, I need to make a decision ngempilo yami. Kunomuntu osalelwe u4 years uthi retire. Izinto azenzayo uyazama ukuzivala izikwedi azivale kuzona. Kunomuntu ononyaka eretire and uyayibona imali ehlika njengamagwebe ensipho. Ehlika njengamagwebe ensipho. Last time kade kufuneka ukuthi akhiphe u70,000. Isikole sithi ngeswakhipha amaresult engane. Kufuneka u70,000. Kule mali athi seli 8 million, wasuka u70,000 obvious seku930 loyo. Umfana wakho utholile uqedile esikoleni uyawuthola umsebenzi kaOld Mutual. Uyawuthola umsebenzi kaOld Mutual. Udingeka abe nemoto. Uyabuya uma wakhe uthi ibaba angazi ukuba amandla akhona besothi nje uphelela nakathengelwe noma okuyimoto encane nje noma nje i10. Lapho no 970,000.
lapho no-970,000 uyoyikhipha le mali ewu-270,000 uyothenga i-i10 engentsha futhi nayo. Kuleya mali iyadropha. Leyo mali iyadropha. Lo mntwana uyarentelwa lapho rentelwa kuwena ayikho imali engenayo. Within the mere time uzobe usele no-350,000 at the age of 66 years. Uno-350,000 at the age of 66 years. Within a year time, imali engango-90,000 izobe isisebenzile lapho. It whereby sifuna ukuthi sikufake kumsebenzi wegusha, usigwili osetshenziswa ngegusha. Lana into esiyenzayo nangu usigwili. Nanti ikhanda lakhona. You only go and buy ikhanda, yabo? Uthenga ikhanda kuphela. Ayikho into esithi ngithenga ikhanda kuphela. Angifuni ukuthi ungithengele igusha lonke, anginasikhathi segusha mina. Anginaje isikhathi segusha mina. Futhi angilidleke mina igusha. Nasi isikhathi segusha, yabo? This is what I want from you. Into engiyifunayo la kuwena iyodwa. Ngifuna ubuchopho baleli gusha. Sizoshala ngembazo. Kuvuleke. Bese kuvulekile bese ngikhipha ubuchopho, ngikuxove nomuthi wami. Khipha ubuchopho ngobuxove nomuthi wami ngifake ebhakedeni. Ngikhipha ubuchopho, uxove nomuthi wami ngibuyisele la phakathi. Bese ngithi thatha lento sesihamba siyosebenza. Sesithola inkukhu emhlophe. Sesiyahamba manje siya esidulini, siyaliyeka ikhanda, siyalishiya ikhanda, siyahamba nawe siya esidulini. Angifuni ngithi mina uthi ngitshela uzosithola ngakini isidulini ngenza iphuphu. Ufuna wami ukukhuluma ngami ukuthi bakudokotela ayenza yayizokwenza kanjani ngoba isidulini asikho ngakini. Emva kwalokho sihamba nawe siya esidulini. Sihamba shona ngale Mkhomazi sobheka isiduli. Shona eMkhomazi sobheka isiduli, ngesingasithola isiduli eMkhomazi. Siyabuya eMkhomazi. Siyafika esidulini siyasebenza ngoba lento ifuna ulanda amandla. Uma ubuya namandla usuthatha lento ukusuhamba na lo msebenzi oba u2 days. I understand. As a man una 54 years unengane yakhe na 23 years. Ingane yakho ibingazi ukuthi kanti umuntu uba even izenza ziba mhlophe. Ingane yakho ilala nontanga bakho njona usunezenza ezimhlophe nje. Ingane yakho ilala nontanga bakho. Ontanga bakho abawuthatha umsebenzi wamagusha. Ontanga bakho abazithathile izinto. Ingane yakho idisturbekile engqondweni. Uyibona imihleli kubuka ku TV. Izibuza ukuthi baba uyayithanda yini lento. Uthi hayi lo hlelo ngilithanda kakhulu. Iyazibuza ukuthi ubaba into ayithandayo, into ayithandayo ekhaya lento ubuka iTV sebesilamba nje lekhaya. Kuthi kusuka kube kuti selicishile ikhadi lagesi. Into eyinkinga ngekhadi lagesi kusukuma wonke umuntu ongazi ukuthi uyapi. Ngaba kulolu khadi lagesi kusukuma wonke umuntu engazi uyapi uyobuka kamakhelwane ukuthi kuyakhanya ebebona ukuthi kuyakhanya. Ingane emisi yakuma ithi ma ngicela ukulifaka. Athi hayibo kanhle uzobuyithatha imali athi ma kulolu ngicela ukulifaka. Ingane ilifaka ikhadi. Ingene efonini ivule i-app. Ikufaka ikhadi yakhe phinde igayiqi. Iqale phansi iTV idla. Ayo, ubose lifakile. Hayi bona ayi baba wakhe umancane kodwa nthile usese kuyakhanya. Ingane yakhe ithathephi lo mali leyo. Ithathephi. Kunezinto emesikutshela zona wena ungazi ukuthi ukuyiziba kwazo zizo affecta futhi enganeni zakho. Ingane zakho zizokwenza lo wena okusabayo. Ingane yakho izokubuza ena 21 yomfana ukuthi we baba ngempela abantu abathwele bayafa. Uthi hey mntana nami yabona indaba esithwala mina ngicabanga baphelile abantu ezithwala. Imise kubuze ngomuntu omaziyo umdala nje. Ithi nesibani ngangizwe ukuthi uthwele nje. Hey nami angayizwa lento ukuthi uthwele. Kodwa hamba yabuya phela leyo nto. How's that? Ingane yakhe izama ukukubuka ukuthi ngempela baba lezi zinto abanye ontanga bakhe kuthiwa bazenzile. Lana ngikhuluma ngesithwala. Lento ekuthiwa nje bazenzile wena uyisabile.
Ngoba siya-introduce izinto wena uquestiona yonke into. Everything's a suspect. Uze usho ukuthi ncama ngihlupheka. What do you mean to ncama uhlupheke una 52 years? Umkakho ena 43 years. Eholale igrant ingane ezu2. Ngoba lenye isikhulile isiphumile kwigrant. Uholela ingane igrant ezizu2. Ahamba umkakho ayohola. Ahamba umkakho omgaqono negravel ayohola. Uyabuya umkakho isicathulo sinalo uthuli kade hamba gravel. Uyabuya umkakho uphethe izinto ezilingana exact nemali ayiholile or even ngaphezulu. La ekhaya ninontombazana onengane oyizaliswa esikoleni. Umphathela abaphampaso ugogo, uphathela umzukulu wakhe. Uphethe ithini lengane uphathela umzukulu wakhe. Uyajika futhi umama ukhokhela labafana kade bevusa ucingiso lo 300. Uyajika futhi ubuza wena ukuthi lo muntu lokuvala imbobo awakatholakali namanje hadwe bathi akukhona namanje. Uthi wena hayi ngabe senabona ngoba imali anginayo ngeke ngilongo ubheka. Athi hayi kusasa akuvuka uyobheka. Akunika umama u400. Kade oholela ingane ezu2. Kade oholela ingane ezu2. Uthi yazibheka izicathulo zakhe behamba ngazo gravel azinalutho. Azinathula azinalutho. Usithe ngale wathathwa imoto. Usithe ngale wathathwa imoto. Ikhumbuza ithole ezomshiya lapha kwegate umesebuye kodwa umehamba ufuna hamba ayile ereka shawuthula. Kodwa yena usithe ngale wathathwa imoto emsedrobheni. Umkakho uzoyenza lento le. Ngoba wena njengendoda usuze wenza umkakho umngane wakho. Umkakho akafuni ukuba nomngane wendoda. And akazimisele wena uyamfundisa ukuthi kuzokwenziwa kanjani uma ufuna ukuthi abe nomngane wendoda. That is why umbiza umngane kodwa yena angasho umngane wakho. Uzuthi my friend is my wife. Akayisho yena leyo nto. Uzasho unkosikazi athi yazi umkhona wami sephendo kwami ungazi ukuthi umngane nami. He's like my friend manje. Because kunezinto wena ongasaziboni ukuthi ubaba la ekhaya. Yeah, lana ngikunika umsebenzi awuyi ukuthenga igusha. Sithenga ikhanda kuphela ngo150 rand. Sihamba siye lana Victoria Market kule ndawo kuthiwa fish market. First keep 150 sithenga ikhanda. Libuye ikhanda sisike la, skip imithi sifake izinto la phakathi sisebenze. Sifake la izinto sisebenze. Wena ofuna ukuthwala hamba ukuthwala kude. Uma uzothwala umehluko la ilo. Uma uthwaliswa ngalento lento kufuna ibulawele ekhanda kuwena. Funa ibulawele igazi iphume la. Uma uthwala mina la ngikuthwalisa igazi la lento lisala ebush. Anganothi ibulawa ubani. Inyama yakho iyadayiswa abantu bayidlela. Wena into esifuna uthina ubuchopho balento kuphela. Ubuchopho balento kuphela nekhanda lakhona konke kuphela. Kodwa nje sifuna ubuchopho balento thina sifuna. Kodwa hamba uthenga ikhanda kanjena mase siyahamba ke sesiyosebenza ke. This is Babu Dotela wesizojabulela ufana umhleja kahle uzulu abancengisa ngisolo futhi ngixolisa. Yeah. Cabanga ukuthi ke lo msebenzi lona usuyawazi ukuthi number 1 bokubale kuthiwa zakusona isithwa usuke ke uno 65000 la mase siyakwenzela. Umuntu no 65 siyakwenzela umuntu no 7 sikwenzele entry level. Kunento engifuna ukukutshela yona. Other people do not tell you. Omuhle siyabonga kakhulu this is Babu Dotela Flasher siyakubona ilo iyagqilaza lento Sipho sakhe siyakubona wo usajona usungene uvika siyakubona khehle siyakubona Mamthombeni wena Babu Dotela Topsy just joined us no siyakubona nibahle nje kodwa nina into engizoyisho kunina nibahle nje ngicela ukuthi nibahle. This is Babu Dotela baba sizojala ufana umhleja khehle umzulu amancengisi. This is Babu Dotela iyagqilaza lento angeke ngikhulume lento le ake ngiphume indaba ezila ake ngize la ngifuna ukukunika lento. Uma bengakutsheli mina ngizokutshela. I-history yakho, i-past yakho, okwenzile akufani usazokwenza. Osukwenzile you cannot change it. Ungakukhohlwa but not ukuthi ak-exist kuya-exista because we can always remind you about what you have done before.
We can always remind you about what we've done, meaning that you cannot change your past. Kodwa i-future yakho isezandleni zakho. I-future yakho isezandleni zakho. What I mean isezandleni zakho, wena obamba i-future yakho, wena ophethe i-future yakho, wena futhi uyi-damager. The way you're handling your future, the way you're handling people abazokusiza, the way you're handling abantu abangama-siblings zakho, the way you're handling your colleagues, they will never tell you if there's an enemy outside waiting for you because you're handling them very, very bad. Guess what? You are responsible for your future. You can build your future. You can dodge your future. You can run away from things of the future that will make you prosper. Engushoyo kuwena, no one will help you about your future because the future is on your hand. Kunezinto ezenziwa abantu abalungiselela ikusasa labo ukuthi libafice libe kwi-position e-right, kodwa wena namhlanje awukwenzi lokho. Awukwenzi lokho. I-future yakho isezandleni zakho. Ayikho kwenye indawo. Engisho ukuthi kunezinto wena ozothi idlozi alikuvumi lokho. It is because the way you handle your parents are struggling in your presence. Wena nje ngizokutshela nje iqiniso. Udadewenu akazathi nxa kuwena, kodwa zonke ingane zakhe uzifuni. Udadewenu wathola ingane sesesikoleni, that's number 1. Wafunda waze waqeda. Wahlala 2 years eseqeda ukufunda evarsity, wathola umuntu azazwana naye. Bathandana, washona. Unama choice awu2 udadewenu. Manje uthandana nalo. Uthandana naye. Unengane kuyena. Le ngane lezo ozifuna zonke. That alone, the way you handle your things, that is why into zakho uzozibona ihlehla. Stop hating people abangenzanga lutho kuwena. Gossiping about abangenzanga lutho. Those people, when they match together, they've got enough power to destroy what you're already holding. Stop pushing things that will break your future, because if future yako develop wena, yakhiwe wena, and thereafter that is what you spend in your aging. Ekukhuleni kwakho uyodla okusebenzele, not ukudla okusebenza ngoba ubungasasebenzi. Engisho ukuthi asikuvumeke ukuthi kunezinto thina esizidestroy thina ngamabomu, but we've never been told the truth. This is Mabudoda. Uyazi into ngifuna ukuyongithengela umshanelo. Ngazwe ngokuthi umshanelo, yabona umshanelo lokushanela endlini lona sibuza ukuthi umshanelo wawo sawazi umshanelo ngane. Umshanelo. Ungitholele umshanelo lokushanela endlini. Hayi lona uphusha kanje. Kufuna lo sishanela ngawo nje wengongoni, yabo lo mshanelo loyo. Sithole lo mshanelo loyo. Uma kunomuntu that has promised you something that is significant, okuthembise umsebenzi ukuthi ufake ama document kwa nutrition, akuthembise umsebenzi ukuthi uzokufaka emsebenzini, okuthembise umsebenzi into enkulu, something that is significant. Lo muntu uhambile nisebenzile naye nahlala naye nangokuthi wahamba waIsrael, wosebenza eIsrael, wahamba eUK, wosebenza eIsrael emaplazini, umebuya kumakhaboots, wazi ukuthi uzokushada wena. Umebuya useshada, usefuna ukushada omunye umuntu. Ngifuna ungitholele umshanelo. Ngifuna lana kune bridge of promise khona. Breach of promise. Ayo sibulale nabantu. Ake siphume kubulala. Ake silungise whereby people violated their promises. Hamba ungithengele umshanelo. Uma usungithengele umshanelo, lo mshanelo lona uzolala nawo. Uzolala nawo lo mshanelo 3 days every week kuze kuphele inyanga. So mlogo lesibili lesithathu ulala nawo, uyawuyeka. Uyozuthinde sonto ezayo, thinde sonto ezayo, thinde sonto kuze kube kuphele inyanga, uthatha umshanelo wakho ulahle, so right. Ngizokukhandela umuthi ke lapho ke. Noma ngabe ubesethiweni kwathiwani uyabuya luyagoba uphondo, uyabuza ohlala nawe phansi. Uyabuya liyagoba uphondo, uyabuya uzohlala nawe phansi. Ngoba kunabantu esevumelana ngeyivuna nezinkulu kabi osacrifice nawe ezinye izinto ukuze ukuthi lo muntu umephumelele into nami ngizobe sengiright, kanti that person has got something else in his mind or her mind. Awungitholele lo mshanelo ke loyo bese ngiyakwakhela, angidayise umshanelo mina, sihamba usithengele wena. Yeah.
Ngakithi this is Baba Dr. Boyces bojabulile. Ngifuna ngiyilungisa, ngifuna besathi mhlambe ngibhema lento enibhema intasha. Salukwazi. Bakithi Mashiya siyakubamba Nova siyakubamba. Mazuma Msholosi ngiyakuthanda vese. Sky, this is Baba Dr. Boyces bojabulile ufana umhletha khele umzulu wami. Miss N no Ntombi ngiyakubona sis. Thami wena nje DJ Ndona Baba Dr. umi ngeqiniso kunobufakazi nawe. Asikhulumeni lana. Ngiphethe uMabhebeza obhebeza imali for abafazi namadoda. Ngiphethe uMabhebeza ka50,000 owenza olwandle. That is ngifuna ukunika ngedual benefit. Lento ngikuphethela uMabhebeza obhebeza imali for abafazi namadoda siwenza olwandle u50,000 loMabhebeza. Owenza olwandle ufuna 50,000. Ngibe noMabhebeza ka12,000 i-entry level yakhona. Mase ngizoba ngapha ngifuna ukunika i-dual lane benefit. Dual lane amalane awu2 but ahamba ngespeed esifana kudepend ukuthi ubu driver kwephi lane. Okay fine. Mase ngikunikeza usigwili wekhanda legusha. Usigwili wekhanda legusha. Lo sigwili lo it is 65,000. Kodwa uma ufuna i-entry level yakhona it is 7,000 rand. Lezi zinto ngizibeka mabo kukuwena ukuthi uthatha uMabhebeza obhebeza imali for abafazi namadoda noma ufuna usigwili. The beauty about usigwili awukho la kuthiwa hamba oshisa, hamba ochela, hamba ochatha, hamba oguza, hamba ohlola, hamba ukuthi nansi into esebenzayo la ekhaya. Lezi zinto kuzofuza ukuthi sikunike zona uzazi futhi uzifunde. Bakithi angeke ngikhulume lento sihlushwa abantu emakhaya. Sihlushwa zigebengu, sihlushwa amasela, sihlushwa abathakathi, sihlushwa yiloko. Ngiphethe inyathelo, that's number 1. Elinyathelo abathakathi. Uma inyathelo ulinyathelile uzoshona, angifuni ukukhuluma lento uzoshona. Mase ngiphethe Black Mabhebeza. uMabhebeza omnyama. NginoMabhebeza omnyama ohlala emabhodleni amancane, amabhodlela nje amancane. Okusuke kungamabhodlela angaka. Yabo kusuke ngaphodlela ngaka. Ngikunika uMabhebeza ube u4. Mase la ngithatha inalithi ngiyifake la kodwa inalithi emibheke phezulu. Kula mabhodlela oma u4. Mase ngithi mina hamba uye ekhaya ufike uwavule la mabhodlela. Usilahle isivalo, uvule usilahle isivalo, uvule usilahle isivalo. Uma uswabamba la mabhodlela one by one. Usho ukuthi Mabhebeza omnyama obhebezela imali amafazi namadoda la ekhaya sifuna kungalambi sawo ekhaya ikusuka namhlanje isigebengu isisela umthakathi lekhaya kangene umba umgodi ugqibe musuyawugqiba ungawuvali uMabhebeza ufuna uhlale nalithi ibheke phezulu uyayibonela umthakathi uyazibonela lo Mabhebeza kusokhipha ngo3,500 ngoba usuka wena ubhebeza abafazi namadoda kodwa kona ke owezitha owamasela owabathakathi siyalivala nje ekhaya ukuthi ungaphinde ngene umuntu okhohlakela usuku no3,500 rand lapho sikubhebezele ngoMabhebeza. Siyabonga.